Sanibingelela bonke babukele emakhaya kwisiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli nathi la ka-Black Life TV. Nihleli no-Lungster today. Sihleli nomfowethu omncane la othi ubhuti omncane uneyimfihlo. I wonder esamncane kangaka eseneyimfihlo ukuthi yini imfihlo engaka. Sungazuzela ka-Black Life. Sawubona. Yebo, sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Siyaphila nathi. Sacela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Sanibonani babukele emakhaya ngokuhlala la eMlazi. Hlala eMlazi. Yebo. Okay. Yabona ngoba sihlela istudio mina ngibona ingane. Ingakho ngithi ke nayi wonder iyiphi lemfihlo osunayo usamncane kangaka. Ithini indaba? Lana sisi inento engidla kakhulu inkinga enginayo. Kangangokuba ngisakwazi nanokulala. Akusenzeki lutho nje. Nempilo yami ngathi simile. Okay. La Kwenzakalani? Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ngakhulelisa udadewethu. Awukhulisa udadweni? Yebo. Okay. Asiqaleni la. Ni uze umkhulelisa udadewenu benithandana kwenzakalani? Benginokwenzeka wena sisi mhlawumbe mekuthothi because ekhaya vele sikhule sabantu abavalelwayo. Abavalelwayo. Yebo, ukukhuleni kwethu nje sikhulisa abantu abahlezi bengaphakathi endlini. U7 nje aswazi ngaphandle bekuhlezi kushaya u7 sesingaphakathi. Singajwayelana nokuzula. So yabo awuchazwe ukuvalelwa. Ngiyakunderstand mawuthi awushaya u7 ningaphakathi but indlela oyichaza ngayo ngathi uthi nanisejele. Nanikwazi kodwa ukuba nabangani ngaphandle. Yeah, abangani ngangibagcina esikolweni. Yebo, mengisengasekhaya, mengibuya esikoleni, mengisengisekhaya ngenza imisebenzi yasekhaya engiyenzayo angibe ngisaphumela ngaphandle. So okwamantombazane ngangiyena umuntu ogxile kakhulu emantombazaneni. Kangangokuba into ebiyenze yabo ukukhula kwasisi bekhulela phambi kwami yonke into ngibukela kuyena. Ukuvuka kwamabele ngiqala kuyena ngikwazi ngaphandle ngoba ngisho esikoleni ngangumuntu ofocusayo owenza incwadi yesikole. Ngingena kile amantombazane. Okay, so usisi wakho umkhulelisa kanjani? Yeah, kwenzeka sasibuya kwendawo yokuzijabulisa nje. Kwakwenzekile esikoleni khonto yayikhona ama event ayekhona sabuya kwase kulethi inyanga. Nantshontsha utshwala esikoleni. Awubali ngani lokho? Hayi. Yebo saphuza. Yebo sesibuya esikoleni sadlula kwendawo saphuza. Naye wekhona nabangani bakhe yabo. Nami ngiphuza nabangani bami base esikoleni. Saphuza sahamba safika ekhaya siphuzile sidakiyo. Sifika ekhaya wangena eshaweni. Imake ngicela ukuphula ulimi lapha. Uthe ukhula ekhayeni eli-strict. Ngithi usho kanjalo. So manje angi-understand enough kanjani endabeni yokuphuza nifike nidakiwe ekhaya. Babe kuphi abazali? Okay. Khona abazali babengekho. Yebo, babesahambile behlobeni. Kwakulesihlanu ngeweekend kwakhona umcimbi okhona emndenini. Abazali bezohamba. Okay. Yeah, singathi sesithola ithuba lokuthi hayi asike sijabulise. Okay. Yeah. So avele na kuthoni when the cat's away the mice will play. Yeah. Okay, so nathola isikhathi nani sokuthi nikwazi ukuphuma. Yeah, usathola isikhathi sokuthi siphume senze yonke into esakade sifisa ukuyenza kodwa sasivinjwa abazali sakwenza konke ngoba sathi mesiqeda kuphuza safika ekhaya. Mesifika ekhaya my sister came to ngisawogeza. Yabo. Wathi ngisawogeza ngathi mina ngicela ukujoina my sister. Yabo, ngikhulunyiswa nawo utshwala nami. Mesifika eshaweni sifuna ukugeza yabo njengosisi nobhuti siyagezana. Yabo. Mesifika usisi angibambe kabuhlungwana yabo. Kube lokho sibambane eshaweni sibambane kamnandi. Ngathi ngiyabona angazi kwenzakalani lapha masisi wami. Kodwa nje ngathi mhlawumbe emva kwe2 minutes ngiyabona sekukhona igazi eshaweni ngigcwele igazi. Igazi liqhamuka ugcina ungitshela ukuthi nabambana. Kuze kuqhamuka igazi kwenzakaleni. Shuthi mina ngathatha umuntu basisi wami. Okay. So usulibonile ke leli gazi kwenzakalani ke kuleso sikhathi?
like angicabanganga ukuthi mhlawumbe kwangenzeka ukuthi yimi wathatha umuntu ngakulaye ngamangala nami ukuthi igazi lingaqhamukabe kodwa ke sangabe sisenze ukuthi hayi asilisule legazi aliwasha ngamanzi eshawo saliwasha sasuka mesisuka lapho saqala samsolala ngoba sasidakiwe singene emanzini samsolala. So mase ukhuluma naye usisi wakho ngakusasa sakhuluma nje nosisi sayibuza ukuthi bekwenzakalani eshaweni yenebo wangitshela hayi khona into ayizwayo yena uyazizwa ngaphansi ukuthi hayi ngathi akekho right uthinte uke wathinteka yabo naye ngicathwe ngayitshela ukuthi mhlambe khona umuntu alale naye noma yena yabo because wayiqala nawe futhi uqala nami ngangiqala. Okay, so manje uthola nini udadweni ukuthi ukhulelwe? Wathola ngonyaka odlule into enzeka ngonyaka odlule. Uthola emva kwesikhathi? Kwaba isemva kwezinyanga emva kwenyanga. Emva kwenyanga. Ima kubona ngani ukuthi ukhulelwa ngoba ngiyezwa uthi ke na wayiqala and wayenga understand ngakhathi ke naphuma igazi usikwenzakalana. So ubone kanjani? No, waqala usisi weseqala yabo egula. Sothi unokugula abanako unokuphalaza lezo zinto lezi zenzeka umuntu mekhulelwe yabo. Then umakho sasihlala ekhaya sihlala noma nobaba. Yabo. Uma athi hayi ingane ngathi ayikho right because nami ngase ngibuyele emuva sengiseThekwini ngiyofunda. Yabo angisekho ekhaya sengibuyele because ngihlala eRes. Yabo. Angifonela athi hayi usisi wakho uyagula la. Yabo una 1 no 2 no 3 ngithi mina hawu yindaba kwenze njani amthathe usisi baye na eclinic yabo bobheka ukuthi yini ngabe unani yeah naye wengayitshela ukuthi mhlawumbe ngase kwenze ukukhulelwa maybe efike eclinic hayi kuvela ukuthi hayi usisi ukhulelwa ngempela. So wakhathi usuzo wena uthi ukukhulelwa kwenzakalani kwena? Hayi yabona sisi iyo ngezwe kushwaqa ikhanda ngoba emva ukuthi bengitshela uma bathi bebuye eclinic baye ekhaya angitshelanga same time baye ekhaya nabo bebuza ukuthi hawu u1 no 2 kwenzeka kanjani ngoba lo uhlezi la noma ukwenza esikoleni wangifonela wangibuza wathini wena yabo hayi mina ngithi angazi nami ngangazi ngibone ngoba yenze yangonyaka odlule ngisafunda isikole nayo matric mina kulonyaka ngathathwa eDUT. Serious when? Yeah, I'm serious. Phew, okay, so now ngiya understand ufuna ukuconfessa kubazali. Uphi udadweni? Udadewethu waxoshwa ekhaya emva kokuthi bathola ukuthi ukhulelwe. Waxoshwa. Naye ngoba ekukhulelweni kwakhe wabuza ukuthi ubaba wengane. Wathi yena amazi ubaba wengane. So ekhaya base bemxoshela lokho. Cathi wayekusho lokho ngoba evikela mina. Yabo, engivikele emndenini. Kuyimanje angazi nokuthi ukuphi. Awumazi uthuphi. Yeah. Awukwazi awunayo nefone yakhe. Anginayo nanenumber zakhe wahamba nje ekhaya ngaphethe ifone ngaphethe lutho. Oh my goodness. Okay. So mase sibatshela abazali ucabanga ukuthi bazothini? Ya noma kunzima. Ngiyafisa kona bathola ukuthi bangixolele ngalesenze ngasenza. Nihambe niyobheka udadweni. Yebo. So ingane nizoyikhulisa usakhulelwe yini futhi? Kodwa ngibona ukuthi useze wadeda manje because wahamba ngonyaka odlule into enze ngonyaka odlule leyo. Manje seku October ngicathi. Usayitholile ingane. Ngoba yebo izi noma esakwenza ku wrong kodwa ingane ayinaqala kukhona. Inaqala. Yeah. Yo inzima kakhulu lo eshoyo and yo angazi nokuthi ngithini. But ke between ubaba nomama sifonela ba? Ubaba ngeke sofonela umama. Fonela umama. Yeah. Okay, mawucabanga uzoyithatha kanjani? Obviously you. But ngoba uthi ungcono yena. Do you think ukuthi uzokwazi ukuthi ayihandlishe kangcono kunobaba? Yeah, ngoba yabona ubaba ayingeke kulunga ngempela. Ungcono umama. Ngiyacabanga ukuthi uzoyizwa noma kungeke kube lula. Sobona sekwenzeka kulungile. Hayi akunankinga. Because nami angisakuthola ukuphumula. Yeah, I'm sure. Especially kuyena futhi othatha ifall wathi akamazi ubaba wena. I'm sure wena sebe treat ukuthi hayi wena kuphela othembekile kubeni ngoba uthuku nikilento le. And okubhlungu ukuthi impilo yakhe le khona imile ngineshow. And angazi nokuthi ulale edlini. Kodwa mina ngiyafunda impilo yami yaqhubeka. Ikona okungiphatha kabuhlungu lokho.
Okay. I know asimthinte umama sizwe ukuthi uzothini. Yebo. Qina isibindi nje simthinte. Hello? Sabona sisi njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwi Black Life TV. Kuhlelo luthi ke nasikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngakwazi. Okay, ngihlela la e-studio nendodana yakho ethi ke nakunodaba afisa ukukhuluma nawe. Ngisacela umlalelo. Oh, Ngibambile kanje ifoni. Mawami sawubona. yebo mfana wami unjani? Ngiyaphila kunjani ma? Ngiyaphila nami phela. Kuhleke mophila. Ey ma. Usanele wamxosha ekhaya bengicela umbuyise angisakwazi nokulala akusaphiliki. Impilo yami imile nje. Angikuzwa uphama isizi kancane. Usanele wamxosha ekhaya ma. Ingane yakho lo wayixosha. Ngicela uyibuyise ekhaya angisakwazi ngisho ukulala akusaphiliki. Angisazi ngenze njani manje. Ngimbuyiseleni. Ma Usanele wamxosha ngoba ekhulele kepha wekhulele ingane yami. Angizwanga. Yebo ma kunjalo. Unjalo kanjani? Hayibo, uthini kumina ngempela? Ma kuyikona nje. Akukho kunye. Yebo Jehova wami. Udedwenu nje. Usamke. Ma ngalingeka ma. Ulingwa yini? Mana thina sasikhule sivalelwa ma. Sasingalitholi ithuba lokuthi angilithola ngithola ukuthi ngikwazi ukubona amanye amantombazane. Awutholanga kanjani? Awekho amantombazane esikoleni, angisho ubufunda amantombazane awekho esikoleni. Nani ngikhuza nje manje ithi ngingabi nentombi esikoleni. Oh, wase wabona ukuthi ke ngcono intombi yakho kuba usidadweni. Ma kwaba yiphutha. Sasidakile. Iphutha kanjani? Iphutha kanjani? Hayi mina ngizwe lento ngitsena yona. Yabo kwawena nje. Ungamsabuya kwakhona la ikwama ngisakudingi kwakona. Uyibona imhlolo yami bo. Yazi ngiphisi ngiyasebenza emsebenzini uzongifona uzongithana amanyala. Uthi uzokhuluma indaba zasekhaya ko-TV. Wakwangibona mina ku-TV. Ngiyaxolisa ma kodwa ongcono ke sithola ingane. Ayikho into eqosayo ngibonisa nomphakathi mani. Bazothi noma khelene mabeza namanyala. Khona lapho mawuvela lapho bazothi uyingane laba. Uyithathela inqomo ngaphandle kwami. Ongcono ma sithola ingane ayinacala ukho konke. Yiphi ingane? Yiphi? Le yahamba ikhulele udadewethu. Yabona ke ngoba senuwumndeni uzongisiza ke. Nawe ukhona ngifuna ukubuya ntambama emsebenzini kungekho yisi anda yakhe endlini yami. Bese zonke izinto zakho kuphela uhambe. Hobe, ingwane bo. uNkulunkulu wami sayithini lento kwamakhelwane mina. Mawami singakhuluma mawami. Hayi angisasiyena kuma wakho ke manje. Aba manje angisasiyena uma wakho mina. So. Kasingane bo. Sabona sisi. Yeah. Hey ngiyaxolisa ukuthi ke na uluzwe kanje lolu daba. Manje isidingo sokuthi nixolise. Manje umfana wakho uthe asithinte wena ngoba wena mhlawumbe kuzoba lula ukuthi ukwazi ukukhuluma nobaba. Ayikho mina into engizoyikhuluma la ngimdingi kwami. Angimdingi. Yabo njengoba senikwazi ukuthi mina ngikhulume naye, ngicela usale usungisiza ke nimfunele nendawo ehlala nomndeni wakhe. Nifanele senimgcina lapho ngoba ngimdingi mina. Manje ubaba wekhaya uzomazisa yena? Hayi akufunike mina lokho ke. Yimina engizobonela ukuthi ngenze njani. Hayi okay kodwa ke ingane ilenzile iphutha ngoba bathi benza iphutha boba u2 and hayi alikho iphutha nje. Nodadewabo. So Black Life akhona ama psychologists mandinga usizo as a family. Uba nodinga usizo wesisi. Imina sengisho nina nomndeni nezingane zakho. Hayi abasisiwona labo umndeni nama ngihlangani mina nabo. Okay no ngiyazwisisa.
Okay, no siyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukuthatha i-call yethu. Hayi ngiyabonga nami. Okay, bye bye. Yona le. Hayibo. Izoba nzima le. Izoba nzima kakhulu. I think it's gonna take isikhathi. Isazothatha ukuthi umndeni uma wakho especially aqale iprocess yonke lento. Yabo basazoba nemibuzo eminingi nje. Kwabona beyabazali bazobuka ukuthi shuthi kade bezama ngayo yonke indlela ukuthi banineze impilo engcono kodwa futhi singase kuyibona abafailile abakwazanga ukwenza into ekufanele bayenze. So nje sothi thina la Black Life Zone offer counseling nanokuthi sithungathe udadweni mhlambe simthole ukuthi ukuphela at the end of the day asidinga ukuthi yena agcine sehlala emgwaqeni edla neziyobisi. So ilolo sizo sokupha lona and then emva kwalokho if ukuthi nomndeni idinga counseling nalokho kukhona. Yebo. Hayi kodwa siyabonga ukuthi ke nawe ukwazi uqonga isibindi ngoba umunye bengathola akuthembe nje ukuthi usisi wakho uyofala ekhona. Yebo ngiyabonga kakhulu nami. Siyabonga kakhulu. Nizwele ke babukeli beBlack Life TV ayikunzima kakhulu kodwa ke phela masumndeni fanele sibuye sithole indlela ukuthi silungise amaphutha ayenzeka amanye makhulu kunamanye kodwa ukupheleni kosuku singabantu and siyawenza amaphutha. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje kuhlelo lwethu luthi sikhipha izimfihlo. Nawe uba nemfihlo yakho please ungakhohlwa ukusithinta uze la e-studio sithole ukuthi singakusiza kanjani. Ungakhohlwa to share, like and subscribe to Black Life TV. Ngulungstar nginithanda nonke nibe nosuku oluhle. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.